The following program contains mature subject matter, coarse language, and discussions of religious beliefs, ways of life, and those of sexually suggestive nature. These may seem offensive to sensitive listeners, and parental discretion is strongly advised. All right, ngibuyile. It's just 1 minute after 7. Sikhona ke umsakazweni wakho Nanda 88.4 FM. Sike sabingelela eqaleni ngase ngathi ayike Thabo ake nixoxele saze savuthwa sathi Tobo ulwazi olusha. Mina ngihlezi ngisho ke wemlaleli yabona ukuthi ngisuke ngaqambi ngawo ukuthi siyafana. Ukuthi hayi mina ngifana nawe futhi njengoba ngila as much as I am the host but ngimele wena because it's a pity nje namhlanje bengikhala ukuthi my notebook njalo mangena ohlelweni kumele ngibe ne notebook ngizame ukwathatha lapha ngala notebook ephone ngoba akumele ngempela siphuthelwe bheka nje umkhulu Ntsingize izinto ebesikhuluma ezingakanani ulwazi olungaka saphinde futhi sezwa ne mathematical tool lokuqala ithe futhi ngoba sekho lapho kulungile asibambi siyoba nje ku podcast uThabo Sambuthu uzoshare ukuthi kuke kwenzeke kanjani egcineni kohlelo njengoba wazi ke after 8 o'clock mzukwase ne after nje 8 mangabe kungenzeka sishone eingcingweni sishone kuma comments sishone kuma questions ucingo 0315109709 ibo ubhala phansi iphone studio line kodwa sizoyivula isincingo after 8 0315109709 Facebook Inanda 88.5 FM Facebook page leyo khona lapha ni group asilungiseni senda nje I requester abo admin bazokwamukela uzokhona ukuthi ube ingxenye yohlelo ke lapha ku group yethu khona ke no WhatsApp lo ngakhona khona ukuthi ushare iVN noma yona ke umbhalo iText inamba ka WhatsApp 0604650345 uvumelekile ukuthi njengoba sisakhuluma nje manje ube wisha imbuzo nokuphawula kwakho then after 8 so bese singena kuyona ke futhi kuzosiza kakhulu ukuthi engathi singathi masuthi 8 vele seyikhona ukuzungagcina ungasali ngaphandle ndlela evele abe maningi ngakhona namhlanje ke topic yethu ithi umfundisi akamzali umfundisi into esiyakhula sisizwa hayi umfundisi akamzali umfundisi yabo kujwayelekile usilokho sikuzwe namhlanje ubaba Ndabenhle uzoke angeneke deep kuleyo topic leyo esikhuluma ngayo ukuthi impela kuyikho akukhona ngoba yini well ke sesibana esikhathini samanje baba Ndabenhle usisa lapho nje mina sengibabonile abafundisi abazalile abafundisi Are you sure? Hayi phela angithi phela umuntu sizwa ngaye manje yabona ubuchule kule topic we Queen Rejoice yes bubheke kanjeni asisho la ukuthi physically ngeke umzali omnye umfundisi okay zikhona ingane ezizalwa befundisi ezabefundisi bese kuba khona ingane ezingabanga befundisi oyisabazanze baba befundisi ngoba benamasonto amakhulu okay yeah Abuzwa sasingene kuyona yeah so yabona uma sithi la isisho lesi sithi umfundisi ngeke amzali umfundisi so ngamanye amazwi fanele sibhekeni la akasibheke lento khundisho sesithi yini abazali bamaKristu abaconservative in other words abazama ngayo yonke indlela yokubamba imithetho okay eqinile yokuziphatha ngokobuKristu bavamisa ukuthi inzalo yabo yona kodwa ingakhombisi ingabi isibuko sempilo abazama ukuyiphila na yini ubaba simazi kumshumayeli Ishmael from the word Ishmael ukushumayela igama umshukushumela kuqhamuka from igama Ishmael kwenziwa yini ingane kaMvangeli bese kuba ingane kaChief Deacon engane imholo yebandla idla ama drugs entombazane ibe unemployed porn star yabo nje ukuchitheke ibe indlobo ibe nele Twitter account konje my fans only yeah ikhombisa inkomozi yayo online so uthola ukuthi kodwa ubaba umfundisi kune social expectation ku expect ukuthi ubaba uma conservative
o ubaba ewumuntu olandela imithetho eqinile yokuziphatha uKristu engathithi nezingane zakhe zingalandela leyo mthetho singasho ukuthi ubaba uhlulekile mhlawumbe fanele siqale lapho umbuzo loyo umbuzo kukabili baba okay yini embili lapho ngokwami akwenye ngingasho ukuthi cha ngisho ngombono wami yabo I could be wrong but I wouldn't say that ukuthi ubaba uhlulekile okokuqala mangabe ukuthi uyihambile inkambo ayifisayo phambi kwabantwana wakwenza ngokungamandla akhe I believe ukuthi nabo bangabantu on their own they have their own will power of will to make their own choices uqala ngengane uqale ngomzali umzali uzamile ukwenzile konke then uma ngokuqala lokho ukuthi ngingasho ukuthi aqono kwakhe ngoba ingane uyifundisile ngendlela yakhe wayihambisa uSunday school ayitshengisa imithetho wakwenza konke umzali kumele ukuthi akwenze sidakwa size sibuyiswe ngebhala wena wabona umahelele okwesibili ukuthola ukuthi umzali kwayena uhambise kwenkalankala yabo ukhuluma kunye ngala enze ukunye ngala so yikho ngithi kukabili wasiwachaza kahle Queen Joyce mhlawumbe weQueen Joyce asibeke inkinga uqala inkinga uqala abazali abamaKristu abalandela ama-conservative strict Christian rules inkinga yabo they refuse to know and understand the world they live in amen ayibanqaba look uma umzali kune argument ethi kumele yini ulunguze ubhaka wengane yakho mina ngingawubheka mengekho ayingawubheka kuyokusiza lokho ngoba uhlala 9 mm endlini ungazi that's number 1 akurong yini ukuthi uma umzali uunderstand wazi ne-lifestyle yengane yakho ukuthi iziphi izinto ayithandayo izinto eziminterestayo ube nolwazi ungaveli nje lekhaya ibuka iTV lekhaya kwenziwa ukuthi ungabi nazizathu futhi kodwa ungenazizathu yes yabo ngizokubuya kanjena I always say this with utmost sensitivity Queen Joyce ukuthi umzali must have an insight into his or her child's sexual orientation. Okay. That's a tough one. Inkinga ezokwenzeka uzohamba uye esontweni. Ugxeke ukhuluma ushumayele uthi wena enkonzweni siyabona nembala asebeyigqoka abantwana bethu sebengenwe ilento ke yokufika. Lento yokufika ukuganana ubulili nobulili rainbow color we condemn kanti ingane yakhe bisexual yomfana is just gay but wena ngenxa ukuthi you refuse to understand the world they live in bese ugcina ungakwazi lokho because mhlawumbe uma we understand i-orientation yengane yakho sexual orientation this is your child kuzokusiza ukuthi ungamjudge umnikeze support nasenkonzweni ufike ubeke ungasabe nje ukuthi ubaba umbishop umnini we-mega church ucela ukuphakama abeke into bantu bami njengoba nibona babekhuluma ngeke kwathi ekhaya sihleli ngahlala nezingane zami saxoxa njengomzali ke ngifuna ukwazi ukuthi izingane zami zicabanga kanjani zifila kanjani njengombishop ngibe vulnerable engane zami ngayitshela ukuthi ngubani ngahlangana ninoma wabo nayi impilo engangakephila sengikule uma kukhona lapha phakathi bantu abami ofuna ukukhuluma nje avele obala ukuthi ubani uyini ufila kanjani kuba lekhaya inali ithuba kwase ukuthi ingane yentombazane yasiyasho kuyathona no i-bisexual. As Baba, we don't do that, and leyo nto eshoyo isakude kanjani ukuthi sikwazi ukuyenza. Yazi bangwayini. Yes. Step 2 is because asikwazi ukukhuluma nengane zethu. We don't know how to. Sina sibeka imithetho bese kuba ufinal. Now, but to be careful, Queen Joyce. Talking is not equivalent to quoting a scripture. Musa mzala ukubhomba ingane yakho ngama scriptures impela and sikhotha wona ukuthi nali iBhayibheli lithi
akusho umzali who has no ecclesiastic knowledge, existential knowledge, ushaya nge-shoehorn fallacy, akanayo ngisho a simple understanding of the interpretation of the scriptures itself. Yebo. Ivesi lithi wahamba uGoliath wadla utshani obuhlaza. Walala kwafika ingelosi yena. Bese yasuka. Utshani mawubudla uyaphila. Utshani buyaphilisa. Utshani benza kukhanya emhlabeni no. The verse is not about the grass. Musukhuluma lokuza. Iya evesini, when was it written? How was it written? For which audience? Basic. Oh, come on. Good choice. Umushadila wadingini ama basic marital competency skills. Yeah, I think. Baba wekhaya, don't you need parenting basic competency skills? I think. And one of the skills ukufunda ukukhuluma nengane zakho. Ubani ozokhulumela nengane zakho ungakhulumi wena? And akekho futhi kunalokho zizoyithola kodwa information ngale. Ngesikhathi ingane yakho uyayithemba ngethu njalo. Uma uyithemba ingane Thabo, trust is very fragile. Right. Akusho ukuthi awuyi kubhaka. Imingekho kodwa. Imingekho. Kunani mangabe ubhaka ngizoyicheck khona? No, ungakhuluma sene trust level yami. Mntanami ngeke uzothi umbuzo uthi i-comment wesibusiso mntanami. Angithi ngeke ngiquleke mangivula ubhaka wakho. Isingane hayi baba khuleka even you led. Uma ingane ithi kwena I'm disappointed that you don't trust me. Yeah. Something is very wrong. Ishibicasuka ngempela. Icasuka idube. Elela khaya nje kanti umuntu ufanele ezenzani ukuthi athenjwe. There's a problem. There is a serious problem la. Konke fihliwe la. Konke fihliwe. I-defense yini? Ulaka. Wavuthwa ngolaka. Kanti ufuna umuntu enzenjani ukuze athenjwe? Shothi ekhaya nje kuthenjwa. Bese kuba Queen Rejoice nawe Thabo, i-tragedy yabazali aba-ignorant. Okay. Ibhlungwana ke le. Ingane zonke nje ingane noma yipi naturally curious. They want information and mungabanikezi they'll find it. Yeah. Whether you give it to them or not. Kodwa bazoyithola lento abayifunayo. Yebo ngeke uthathe i-smartphone ka 4 years. Le khaya kune Wi-Fi. Ubusuqambela ingane amanga. Akhohlwa. Khohlwa. Never. Baba Ndabenhle. Yeah. Okay. Yabona kuya risk ke lapho. Manje ke lezi ngane zamanje mhlawumbe kwakungcono thina sasingahluphi kakhulu. But kwakulula ukuthi abazali basiqambela amanga. Kwakulula ukuthi bafuthi ngisho noma ubone ukuthi nje. And indeed they lied a lot. No, they lied. Even if uyibone into ukuthi ayenzi sense lento but uthatha lento otshelwa yona. And lezi zamanje it's so different. Lengane zithathe into engazwakala. You don't tell this kid something engenayo sense. And zizokuphikisa and ziqhamuka manje ne question ukuthi but lana kodwa yabo nento as the argument around lento batshelana, there's no way that you can lie kulabantwana. Uma unesibindi sokhuluma enganeni yakho Queen Rejoice fanele be nesibindi sokuyilalela. Okay. Ayingiphinde mlaleli. Uma unesibindi sokhuluma enganeni yakho iba nesibindi sokuyilalela phela. And ziyahambisana zonke lezi zinto. So uma ucabanga ukuthi uzofihla i-sexual knowledge enganeni zakho. Uvumela o-classmate by influence. O-classmate ngeke bayifundise sex education. Bazovula i-porn site. Finish. Manje baba, cause nathi nginali teenager ne. I remember nje ngake okay it's a boy. Ngeke ngakhona risho umunye umama which is ingane they were close umantuli ngapha uyathetha ukuthi le ingane zihlezi zindawonye I have to do something about it ngibusy angazi ukuthi ngizonze njani. I found myself that I wasn't ready, which I think mhlawumbe abanye abazali baba kuleso stand le ingane zijwayelene ugogo uma wami uyathetha ukuthi let me do something about ingane zijwayelene kakhulu umfana nentombazane la kwenzeke waze wathi umantuli angazi nobani bamithisana bena 14
So I have to do something about that. Ngendlela engadideka ngakhona bamndabenhle angikwazanga ukwenza. Ngamziba umama. Kwaze kwafika uma wentombazane and wentombazane is like manje lento sizoyenza njani indaba yengane. Like sizoyenza njani. I was shocked. I couldn't do anything. And I ended up saying that hey ingane mina right kabi and nje ifocusile encwadini ifocuse kephi angazi noma ngangiba ignorant around that, which is I think I was. But into engasithola angibanga nawo amandla to actually sit ingane phansi and talk about this issue. I couldn't. Senze njani ke simne njengalesi? I think I'm not the only one. No, you're not the only one. We couldn't reach us mhlamba ke sibe kanjena. Wena uyathandaza. You read the scriptures. And uyazama njengomzali ukinstila ama Christian values kuona. But there's a catch. Umdali wezulu nomhlaba zizomthola ngokwabo hayi ngokwethu. Nayo ke plan yenziwa yithini? Thina sivele sifuna ukubahlohla. Ingane ukubahlohla uJesu, ubahlohla uJesu nge-understanding yethu which might be very shallow and challenged. Yeah. Kathi nabo kumele bazamukelele ngokwabo nayi itricky la ikhona. Yeah. So iqala lapho ukuthi umfundisi ungamzali. And so si worried ukuthi izosukiwele ngala. Fanele buzumbuzo ukuthi kephi la izowela khona. Phela no ngiya-understand ukuthi Joyce yabo ukuthi njengoba izosuka iwele ngala yini ungabi khona ngala izowela khona. Kufanele bekhona. Oh my God, Ndabenhle. Ukuba khona kwakho la izowela khona kuzokwenza ukuthi kwakho kube kungabi drastic, kungabi painful. Okay, so you're saying that we should let our kids be. Kuyasiza ukudedela ingane ibe into eyiyona. Okay. Kodwa within i-framework yakho phela decide ukuthi izoyifunda. Ungasabi ukuthi mina sengikufundisile ukuthandaza, ngakufundisa ukuthi umbhalo ufundwa kanjani, ngakupha isinkwa, isinkwa kumisa esikoleni. Ngiyakuthengela ingubo, ngakupha namafoni amamadala. Ngeke ngikwazi ukuphilela mntanami. It's high time that you live your own Christian life. All right. Yeah. Okay. Oh my God. I can't walk the road for you, mtanam. Umuntu nomuntu inkambe yakhe. Yeah, but you can learn to find forgiveness. Wena mzali. Okay. If ingane yakho iqezula. Yaza ngapha. Veer off the cause. Uyabona kusungena kulento ukuthi how do we handle isimo la ingane sethe yawela kulelinye side esisabayo nokulisho nakho ke sekwenzekile ingane ke. Most parents would have gone through the same thing. I was like as an ex-cheater, if I see my son cheating, okay. Yeah. All right. I can talk to my son which hasn't been le ndlela ehamba ngibuya kuyona ngiyayazi. Unfortunately I'm not a murderer, so ngeke ngikwazi ukukhuluma. Ikhona ngithi mhlambe kuba ngcono ube ne-insight entweni like yakhona. Ngoba uyabona umfana wakho depressed wehla wenyuka uyakushalazela. Akafuni ukukhuluma, akadli ukudla kwakho makhaza compatible okhuluma nengane kodwa wrong. Step 1 ahambe ungene ekameleni uthi boom nanka amaphamelo kuza ka Mary Stopes. Inle Ama-forms aka Mary Stopes. Oh, hey. Okay. Lesi God. Yabo umfana wakho lo. Now check this out. Angisho ukuthi intombazane. Umfana afunana ama-forms. Umuthi uyabheka how ile ngane ngiye ngizwe kukhulunywa ngayo. Choose. Iyona lebigcose ama-forms la. Lapha kuthiwa father care or spouse kwafakwa igama lengane yami. There is a likelihood yokuthi lesi esikhishiwe osokhishwa la umfana wami responsible for it. Ngona uyazi nama-forms again. Ama-forms akamaristo. Bese ngibiza uma wakhe ngithi buka ke naka ama-forms akamaristo. Wabuke sisonge bese siphinsela. Now i-challenge ke ubani ozokhuluma naye? Yabona ke baba wona usho a total different scenario. Ngoba manje ake sithi ke umvangeli. Kungcono ba? Okay, ulungile uqhubeke ngifuna ukubuyela kuyona le ndaba. Awusuphinselile. Abuye angene. Yeah, uthi hey
sikhiphe leso siso. Ngifuna ukuthi njalo ay asikulini asiyilindi ingane ifika sesivutha bhe. Yabo. Wemfana wami sikhiphe. Kodwa nje ngimbekile uNkulunkulu egcineni. Isihloko naleyo ntombi yakhe. Your relationship is broken and it's breaking down. How to handle such situations? Because nangaphandle kwesizwe. Fanele umbize niphume nithathe iwalk emgaqweni. Yeah, serious. Ni walk nje msuthi angithi ungcopha. Uthi mapholo bakahle mfethu ngempela ungasho ukuthi mntanami uyijiyele ndithi mapholo bangicela ukubuza. Ngempela mfethu ubonke umzulu wami umhopula kodwa yini manje? Uzokushaya uvala izibuzo usosutha uzwe cha mapholo angiyilwe ngoba ngisho ukuthi ayi ngamthatha umzulu. Hayi bengamthatha umzukulu ngifuna ukuqonda ngamapholo hayi yabona nje hayi mina ngeke ngimisele nje ukusacrifice asinamali yazi lapha ekhaya sisafundisa wena kanje kodwa ngeke ngivuma ukuthi usungabulala umzukulu wami ngiyacela yabo lento yoba isilonde empilweni yami uzothula ungamangala kazatsho ya baba ubusuve into zami hayi phela ayithi niyahamba emgaqweni uzovena athi baba ngizokwenza njani pho akazi kwenziwa yini uthi cha akawume wakume amapholo mfowethu ungabusasho ukuthi hey wena ntotana uthi mfowethu lalela asithathe lengane ngiyacela mbiza untombazane uma wakho ngicela ungam-involve lento yabo uyazi ingane ithi kulungile ngizombiza nampela ubona kuyintombazane sekuvela kuthi manje ukuthi ngizoxoshwa ekhaya yabo imake mntanami nizocabanga ukuterminate ngoba usaba ukuthi uzoxoshwa ekhaya okay ngizokhuluma noma womfana ngiyimisela ukuthi njengoba wenza ugrade 12 this year usaba nokuthi uzoxoshwa ekhaya ukuthi sokhokhela wonke ama expense yonke into futhi sizokwenza sure ukuthi ubhale this year ngoba nje ubuchaza ukuthi uze wena ubelethe ngoJanuary yabo siyacela mntanami termination is not the answer mntanami it's not yani baba angithi uyabona ukuthi isukaphi lento uyi-escalator phezulu lakeni yehlile manje yehlile ngifuna ukubuza kuzoyibiza ngani lento ithuluzi noma senze njani ukwehlisa lolu laka esinalo ngoba once sathola ukuthi ingane imithi isikuma drugs yabo isiyenzani sivele nje sivele sishunga ngithathe upart 1 siyayo approach lana ngisakhuluma ngale approach ungamhlalisi kusofa Thabo isibhemile first infringile ngokuya kubhaka ngokuseshe into ezakho but manje i-situation is more dangerous than you think ngase lenganife makwenzeka behluleka Mary stops the next thing bese uyokhuluma nemgaqweni nihambe yabona ihambe njengolofe lokushini uthi mapholo bomkhulu ngiyancenga mfowethu ngiyancenga umzukulu wami ngase kubokuphela komzukulu enginayo manje ngeke ngiyakhala ngoba Ndabenhle ngicatha baba bashunqa manje le approach no, we are being realistic. Yes, ngiyakuzwa impela ngiyakuzwa. This is your 20-year-old son. He's a second-year student in university. Lengane yenza grade 12. It's a childhood sweetheart. Bakhulelisene manje. Bafuna uku-terminate. As much as ingane imizwa ivoice kababa uyincenga. Uyibona i-hostage situation. Yeah. Idinga a master negotiator. Now uma ingane intombazane sila unegotiator, you need that as a parent. Yazi once ingane ethi baba kulungile ngizorisk. Okay buka mntanami, let's do this. Usinoma wakho sizosihambela thina ukuyakini. Yes. Yabo give us 2 weeks so bese sikhulume. Then the biggest challenge wena mama is to convince your wife ukuthi like this is what of ukuthi lalela. Which is sweetheart ngiyazi lekhaya nawe sibesixabane, you've caught me cheating nje kodwa this is not the time for those. Asitile nale issue please ngami ngiyacela. Iba angry ungithuke uphendule uthi vele lengane ifana nami kwenzekani, I'll absorb that. Kodwa wazi ngomhla 15 siya lapha. Sure. Yeah. Nangempela nithola ukuthi emzini emhlawumbe baba wakhona umfundisi wase St John's asho kunqeda ubusuthi ngiyakhala ngize nonkosikazi wami ngenxa ukuthi ngiprotector i-integrity yebandla futhi ngikhombisa inhlonipho umvangeli ngizoyineka lapha
so ke ngiprepared ukubuya ningishaye nisho ukuthi ningishaya kangakanani uyabona ke bazo ubashena bobelwa bese bethayi weMyeza ke sekhona omalume bayingane bafuna ukubona nawe ngathi ngazana abantu bakini nkosikazi ilunge lento hayi sohlawula baba yabo le ngizwa kahle yabo njengoba uma kamfana naye ezoqala vuthe yeah as ubaba kamfana esehlile the mechanism ngoba bantu bathola ukuthi omentisile the feeling the overwhelming yokuthi yey usuwenzeni that mechanism yokuthi ngikwazi ukwehla ngibe kulesimo sokuyihandlisha ngendlela le ndaba because into ezonza ukuthi sibhede kakhulu njengabazali ile ulaka yeah umfundisi akamzali umfundisi yeah ngaleso sikhathi wena baba awushumayeli esontweni yelalela ngaleso sikhathi awukhohlwa iDaniel fast ulida udodana yeah ngitshela ezinye izingane ukuthi ziphatha kanjani mhlawumbe ngilinganise nangawo lo mithisile couldn't trust ake siye ku phase 2 right asiba ngizowuthatha from what you said yeah I know ukubalaleli bethu namhlanje sizo sound judgmental but mhlawumbe that sizo sound judgmental okay don't you think at some stage as parents sibuye sikhohlwe igodly responsibility yethu yeah honestly ngempela khona la ngicabanga khona sibuye sishawe irresponsibility yethu isichithe yabo what is a parent's God-given responsibility? Ake ngibuza kuwena Khundla Choice. God-given responsibility. Ngizosuka bese ngigroupa ngescripture. Ropa kulungile. Khulisa ingane ngendlela okuyoba ngeyayo. Thini thablo sosilelo verse. Khulisa umntwana ngendlela engazi ukusuka kuyo baba uyabona esukaphi ngendlela le shuthi khulisa ingane ngeBhayibheli nangokholo nangoNkulunkulu nayo ke responsibility sigankazayo uyozama ukukhulisa ingane ngencwadi nangombhalo kwawena ongenayo insight yawo hey nazonke impela kuba njalo uyabo attempt into enzima kabi kwawena uyaleka kwi-biblical knowledge yeah you are trying to raise ingane yakho with the biblical knowledge something is got to give kukhona ongeke kwenzeke Khundla Choice yabo lokho kungeke kwenzeke ke ku reflecta kuwena right uthini nge-biblical knowledge enganeni because kwamina ngiyaleka ufuna ukumfunza amavesi ubusumthumela kubaba oyiqhalaqhala wasenkonzweni noma uzohlala naye nivule nobabili umbhalo niqale nibheke ama Christian belief systems iyipi approach ozoyisebenzisa la baba so kushuthi thina umdala njengabazali usenze saba ma stewards yeah so caretaker bengane zethu so as caretaker ufela Khundla Choice what is going to happen phela shuthi uma ngabe into inganekekelwanga njengokhetheka ungazange wenze umsebenzi wakho konakala umzali kumele ukhula ongakwazi ukuzi-expressa othulayo ongakhulumi nonkosikazi noma engakhulumi nomyeni wakhe ongcwaba imizwa yakhe ama-feelings ucreator i-environment ye-addiction lekhaya ama-addiction enzeka where kids are not allowed to express their emotions and feelings instead ziba-judge ayikwazi nje ingane ukuthi kithi mangicela ukukhuluma nawe baba ngicela ukukhuluma nawe express ama emotions ama feelings akhe bese ingane zinherita lokho immediately ingane zoba addictive ngoba kufanele ama feelings abhlungu uzodila kanjani nawo zizo anesthetize zizowafaka isibulala leso sibulala ngenza kuba utshwala kuba ama drugs noma ucansi yani yeah engane yamfundisi sizohamba ibhabhalala manje ngeke umfundisi omzali umfundisi makunjalo hayi yeah uthini ngale approach baba yokuthi uma ngabe ingane sesitholile ukuthi siyonile bese siya mhlawumbe ezimithisene bese siyazishadisa ingozi leyo
I last sifihli ihlazo. Yeah, I last yomshado. Yeah, I last. Futhi I last to a point ukuthi kwanina nigcina senithi mhlambe kwaba yiphutha. Kodwa sabazali sasizama ukufundisa umfana wethu ukuthi akathathe responsibility. But it backfires. Bamukeleni. Bese nithi kubona okay. Asisho ukuthi la senikhiphikhele sekumama nendoda. Kodwa bekungaba kuhle ukuthi nithathe responsibility ukuthi nibophe ifilo nje basenengane ukuze ingane ikhule ngaphansi kwesandla sikababa nesikhundla yani. Okay. Ngoba ngumkhulu nje nami ngeke ngivume ukuthi nginga-enjoy my last romantic days nomngami ngoba naku manje sekufanele ngigada abazukulu anenona ngicabanga ngino 55 i-firstborn yami yakhulelwa yazala ingane yentombazane ngalwa nayo yaze yambuyile e-university yaqeda. All of a sudden isinengane eneminyaka u-18 nayo i-firstborn yami 18 avenamate nguba manje lapho mina and I'm only 56 ukhokho phela nazo ave bebaningi ukhokho phela wena manje nathi sasogogo nje hayi ave bebaningi okhokho nokhokho abano 56 abano 60 yeah yes that's the thing. Yo baba yazi nje lento ngoba phela kwenye inkathi ungathola ukuthi siyaba ngisho nabefundisi lento le kwathina sisashoda ngolwazi oluningi. Ngikhumbula nje conversation ebengenayo namhlanje noma about ilobolo eBhayibhelini kuningi ukuvulekile kodwa ke likhona nilobolo eBhayibhelini angithi phela manje bekuyilokho phela as much as yabo sikhuluma ngale level yethu nathi ukuthi ilobolo ukuthi hawu uma ngabe iBhayibheli lifundwa izona zonke izizwe emhlabeni wonke jikelele bona benza njani when it comes to ilobolo uma ukhotha izincwadi la uba lo munye wasetshenziswa u7 years waphindwa asetshenziswa omunye u7 years ukuze agane. So what about umlungu uphatha the same Bible wenza njani noma ngabe kufanele kuganana kanti kuyahluka yini kuyena kuyahluka yini kuloya kuyahluka yini akasibheka ukuthi igama lobolo liqhamukapi. Okay mhlawumbe kwake kuthiwe endulo ubani owone lengane yasemayezini. Alright sasebenzisa legama ukuthi oyonile. Okay yeah othatha umntombi bayo yabo umfana kaSambodi. Mina njengoba bese ngithi yilo ubolo lolu oloningane yami oyilo ubolo ngikhomba umfana kabani hawu kanti into wrong na kanje cabanga nje hawu yilo ubolo lolu umfana kaSambodi le gama laqala out of anger. Akona ukuthi nje siyaganiselana kuhle kwaqala out of anger ukuthi wonile lo nango ke nje uShepstone senifaka inkomo ezu8 uShepstone somtseyo kwaSonzica imhlambe nakhona ukubheka leli gama liqhamuka from resentment and anger khona into ejulile ekhulunywa ubaba uNsingisi umkhulu ukuthi even the words uma ukhuluma izinto ezingekho ipower word is lost. Yabona ubokulalela umuntu okuhalelayo Queen Joyce methu yakuthanda ukuthi ixhifi ngoba uyazi ukuthi uvulula nawe yeah kodwa ke ngibuzeke uma kusho insizwa nawe oyithandayo nawe oyithandayo kwenzeka njani. hayi phela immediately ibhekene emehlweni angithi uyakhophoza. Yeah so lento engisho ukuthi sometimes even the language that we use can betray or expose inhloso yomuntu entafuna ukuyenza nafuna ukisho ngosikhathi esithini. Hi language kezwakala baba umfundisi uyamzala yena umfundisi kuba bukhuni Queen Rejoice actually kuba bukhuni uma wena ubaba ulwazi ngomdali luyimbijana kwena. ulwazi ngomdali luyimbijana kwena ulwazi kuwena ngomdali wezulu nomhlaba limbijana. So yini lento ozoyisho enganeni ulwazi kuwena luyimbijana ngomdali. akukho phela imbhalo engcwele awunayo iconfidence ngayo. Ujwayele ukufundelwa esontweni bese urely encazelweni kamfundisi wakho naye ongenayo ini biblical knowledge naye wafunzwa
naye wafunzwa. Now that is why ama Christian families fail. Christian parents fail because bama victims of very doubtful knowledge of the knowledge that was given to them. Yeah. I mean, ungasho kanjani kwingane yakho Thabo ukuthi isiqalo kiso sikaham. Ukhuluma nga black consciousness. Yeah. Unengane uzoyifida information wrong kangaka. Ukuthi abantu abamnyama kwako umunye owayinquno omunye wase Dunsela ingane yakhe a crazy story sikaham no bani Thabo. Hamno shem. Ngempela ukhona umzali obelievela kule nonsense. Yes, bakholelwa kuyona bayisho impela indaba kahamno. So ufuna ukungitshela sesimnyama siqalekisiwe. Omunye phela wenze njani wathatha ingubo wambathisa. Is that so? Omunye wamhleka ingazana wale wamhleka and okay yes umbuzo ukuphendula umuzo wakho bamndabenhle yes abazali bethu they do believe kulezo story and yes izona story futhi abasifundisa izingane. Yiphi nation ongayakha on such a crappy story? Isizwe sinjani esakhiwe on shame? Ziningi futhi stories kanjalo. Yeah, ziningi. Isizwe sinjani ongasakha nge-shame? You create a shameful nation. So iyona mistake ke ukuthi ama-Christ as long as asa-embrace le story lezi doubtful kanje, they're going to have a problem in the generation. That is why abazali bethu bene generation gap enkulu nokunga-understandani phakathi kwezulu nabantu abadala. Yeah. Okay, ayingikhumbuza umlaleli isikhathi u13 minutes before u8 o'clock. After 8 I'll be taking your comments and calls. Into esikhamba phezulu kwawo namhlanje uthi umfundisi wamzali nomfundisi ungabe usuyadideka ke isisho lesi esichaza nje sisebenzisa sona as a topic, not exactly that ukuthi mfundisi yabona ukuzala umfundisi. Sikhuluma thina as believers, as abantu abakholiwe, as abantu abafuna umdali, as abantu abafisa futhi ingane zethu ngazuthi zingayibamba lento zihambe ngalenkambo esifisayo ngalento esifisayo ukuthi is that possible na yabona. So sisebenzisa lesi sisho okuyisisho sesintu, not exactly ukuthi sichaza isisho lesi, just to be clear. Yes, exactly. Just akuyona i physical debate. Yes. It is a spiritual debate ukuthi uma ngumfundisi ngidikoni ngigosa ngiphethe udodana ngiphethe ibutho leinsizwe UCC kulula ukuthi ingane yami ngingakha ifamily reflector irole yami engidlala enkonzweni akulula. Ngathi shira nje ubuyidikoni nje nansi ingane yakho umfana ivele ibe gay wenze njani? bese mina ngihamba ngiyoshumayela against lokuze homosexuality esontweni. It's a bit of a serious problem lapho khona. So already sengiconflicted. So kuthi uma kunala uma topic ngozweni ngenze njani? Uzolokhu uzwela. Ya kuzolumela. Zobe ngibheke phansi. Angazi angeke ngithi iphutha kodwa abamndabenhle uzosho. They tend to disown ingane zabo. That is where the anger comes from. I took disown him that. Yeah, angithi that's a catchy one ngoba bancama ukuthi ba ene I credit yabantu at the expense ingane zabo. What about law ngempela engqondweni yakhe nasenhlizweni yakhe usitshela ukuthi ukhetha I credits kamdali by ukuthi disown umntana? Show me in the Bible. Show me iBhayibheli ke manje. Show me in the Bible. Ngephi la kukhona? So ngoba kusizana ukuzozizwa lonke ngamane ngimdisown usho ukuthi ngeke ngikwazi ukudayisa ngevangeli kunokuthi ngivume wena ukuthi wenza ukungcola. Bese ke mina uma kukhona ivessel njalo eBhayibhelini then I become very skeptical about the authors of that scripture. Yeah. Uthi if the Christian world isakwazi ukukondemn umuntu a human being kodwa ikwazi uku-embrace a serial killer, then I've got a problem with that. Yeah, ne? Yeah.
So if the Christian world can protect a thief, embrace a serial killer, umuntu antshontshe ibudget yabantu 200 billion untshontshe kodwa umsupport. Kodwa just a child on a sexual orientation is different. Condemn. Support. With your money, with your everything. Yeah. I murderer ni support uyihambe uyo protector I murderer. Yeah. Bese udishona umntanakho. Just because of a sexual orientation. Is that the religion? Asidlule Queen Rejoice. Ngoba yabanga chaza the steady pattern. Right. Nangu unkosikazi avenatural. Ha baba. Yeah. And umfundisi nangu mamfundisi uyajola oh ngikhuluma ngeparenting la right ake siyise inganeni ke nayi indodakazi yakho even incinzane no pastor oshadile ngaphakathi yeah ngabe phela izinto ezenzakalayo yeah. Why is it that our kids do not reflect our stringent, rigid Christian value system? They veer off it. And it's my daughter. The most creative, lovable daughter. Futhi is a supporter. We worship. And we worship. Ancinzana nalomfana ono 3 years eshadile obekiwe la onesikhundle bandleni and ushadile and unkosikazi okhona enkonzweni ingane sizojola naye lo ingane kamfundisi omkhulu ingane yabishop and vele kufika unkosikazi athi baba ngithangile le ndaba kuwena ngoba bavele bamithisana hayi ngcono lokho kwenziwa njani manje you sit with your daughter. Sure. Mntanami uyabona ama consequences a decision yakho. Yeah. Ngiyazi ukuthi wena as my child uzothi no baba ngicela ngi-understand you're in love. But ikephi khona mntanami? In the church. With the neighbors. No auntie bakho, i-generation, ubaba walomfana, unkosikazi wakhe, bonke labantu bayakhala ngenxa decision yakho. Please help me out, mntanami. I don't want to fight with you. You're our good child. And told, hey, yona ngani nondlaya. She's running a successful law firm. Kodwa Ndabenhle. Hey, usejona ne young pastor. Ngicela kukhona into engavuma ukuthi ngilokho ngizipha iyayinyathelo ngenyawo minjalo hayi ya yabona minjalo babe iyayinyathelo nayi ngani yabantu ikhala unkosikazi kalomfana and uthola ukuthi umfundisi lo noma umfundisi ibona sebezo initiate abortion no but nayi ngani yabantu ikhala yeah imibono ukuthi umkamfana yeah Mebonti is not being this on Facebook avela athatha ama screenshots amyeni wakhe nama notes apost ku Facebook mhlamba ngakwenzi lokho sure baba avele nje athi makhosazana ngisizini husband wami is dating uMfundisi Nyamaza is a very popular guy and ungozi une influence and now he's dating ingane kaMkhokheli yebo so akuhlehla manje isikwi public yeah ngana the elders ngaphakathi abazali ngoba sikhuluma ngabazali they couldn't handle this thing with utmost sensitivity yazi yaphumisa nje because at some stage ifale kubiza undodana kubiza indodakazi yami ngibisa umama uGosa noma umama uMkhokheli okay yeah then uma sengihlulekile noma wakhe okay
Manje what do we do at the stage of lo mntana uthola ukuthi vele sekonakele kwasiqaleni asizange sibe naso lesi structure show sekwi family sokuthi sikwazi ukubobokelana yabona inhliziyo sikhuluma ingane isi rebellious siyazama ukuhlala phansi ithi nje ingane nje ngihlukene naye ngiyamthanda andiziyasho it's kukhulunywa ithi nje okusalayo nje ngihlukana naye njengamanje ngiphume la ekhaya ngihambe nanglomfana kusofa kwakho nengane yakhe khona even ibheke kuyena ithi mina ngazi bona khuluma isho kumfati khuluma isitawudala isiqiniso sithi mina ngithini manje mina no khuluma you said to me uyangithanda and you stand by me even mase kuphambi kababa nangu kubaba nangu uma wakho nangu baba wakho nangu uma wami nangu baba nangu umkhokheli khuluma Khulu ubusi abatshela ukuthi lecathulo eqokile wayithengelwa abantu for ibirthday mhlawumbe we need to get that correct nale phone iPhone onayo ubatshele nje ukuthi wayithengelwa mhlawumbe lokuzoclarify Ishba your daughter is a successful lawyer uyanondla lekhaya yabo and uyakuhlonipha awuthi akanihloniphi but into aseyenzile it's forcing it to be on the defensive ngoba lengane yaqala uSunday school kulesonto yaya kumama uGumbe throughout the life yaya kubaba uMyeza throughout the life of counseling yaya kumama uMapule with teen group uyabona ukuthi idlule sanje nenjani with teen expression ikhunyiwe kuphunyuka phi manje iphunyukephi kuphunyuka phi ngempela ingane ukuthi ikhuliswe ngenye indlela ithathwe ifakwe la yafakwa la kuba kuzosuka isiqomqomo sekholo kuvela kuphunyuke nako and why university wafika wafunda 7 articles and everything worked for her boom na impilo imchitha kakhulu ndodakazi wethu baba awusilamulele kuphunyuka phi ngempela ngizama ukuthi the Christian parent is in trouble the Christian parent's way of life is not reflective of belief system yakhe okay yeah contradicta kakhulu okay how so in that kwesensikhathi ama values akhe akazange abe ne focus yokuthi azokhipha ingane njani ngesikhathi instill inganeni kungenzeka ukuthi wavene wa push ama values nokuba strict nama boundaries are rigid wakhohlwa ukuthi i-human development ihambe ifike la ifane enkosini khona le ngane uyayazi ngoba ila kuyena ubeka grade 12 but izofika university and come kuzobuya umunye umfana lapha university sho hayi le ngane bengikhulisa la hayi le ngane oyikhulisa within 3 years nje ngicabanga 4 years degree sekuzobuya umunye umuntu esingamazi la not a monster your child yeah baba it iyenza kanjani ke manje we are left with about in the 6 minutes because kunane lokhuzana kunengoma before sekuma comments leyo mkhuleko ke njengekholwa hayi ukuthi akukhulekwanga ngifuna ukuya lapho ukuthi sengihlulekile sikhulisile ingane kususe encane siyayiqasa kusande school sayisusa la sayifaka le program sayisusa la sayifaka le program ngoba sithi sakha lo muntu la ekhaya still umntana ethu ngoba nakho siyakwazi ukusikhethela enkonzweni useya ngoba ethanda besikhonzo beyini akadakwa ubuya ngokuzolala ubhema insangu he's on drugs ingane mhlawumbe omunye intombazane yabhabhalala is promiscuous uqoma la aqome lo ukubanjwa ngapha uyabona wenza nje izinto ezihlukene uyahamba nje ezindaweni zobumuntu wenza lezi zinto lezi bese sithi thina ngizobiza omama bomthi how effective is that bese ngithi ngizoyibamba emkhulekweni i-tricky si lapho ke urejoice now enter woundology okay woundology yeah into sesibonakela ukuthi izilonda zobaba they permeate through the prayer and Christian value system angazi kwenziwa yini ilonda zami they'll permeate zibhoboza imkhuleko nemfundiso yami yobuKristu
zihlele enganeni ilonda zami ngangijole university ayindaba okudlala kwakwaziwa nje lo university is such a small community but you need to be so 3 futhi zonke for 3 years ngenza degrees ayijola nami right through that's number 1 number 2 ngangiphuza university Friday mina ngangigijima nama 6 pack kwakwazi ukuthi uyaphuza lo bhodi university ngangayiphatha kahle then I found a sweetheart ngashada and I did not heal from those wounds sengishadile ngaqhubeka nemjolo zakhula ingane kwaya ngaba ne-encounter ngayiyeka leyo nto but ngadila inaleyo part in the history yami and imapha ama-majors as a Christian engawa installa ngawa implement ukuthi lezi ilonda zami zingapermit i-abandonment wound, rejection wound neglect wound baba. So even if ngingafasta ngingakhuleka lezi londa zami izona ezovile zibhodlozela umkhuleko zihlala emntaneni ziphila kuyena ngithi isikhathi ngishitha wayebona sula noma wakhe did I go back to say I'm sorry mntanami ngesikhathi ngihamba Friday ngibuye Monday eno 11 wayebona uma wakhe ekhaya I don't know where daddy is yes Ndabenhle ingane yami ena 3 years no ana 3 manje una 9 ikhumbula into eyenzeka the time yena na 3 I was shocked. No, that's common. Something that happened when he was 3 years uyixoxa nje benjalo ilokhuza i-challenge yengane ayiqali i-challenge yengane ingane imisizelo iqala during pregnancy. Okay. Yeah. So whatever that happened prior. So ngenza njani ukuthi lezi londa zingagcine sezi instileke engaleni ngidinga cleansing mina. That's where the Christian world has failed dismally. Okay. We do not know how to change brain circuit yengane sesaswini. Uchitha uhambolana nomuntu wesifazane your wife is 4 months pregnant uyabuza olala naye mfundisi wenzani mfundisi wami manje wenzani bese ucabanga ukuthi lengane izokulandela no at some stage lengane iyosiveza lesilonda ke nayo ke sithandana nobani yona isithandana nomfundisi wakho la ebandleni wena usuyibishop ngenza njani sekonakeleke now I do understand mhlawumbe ukuthi onasi lesi silonda ingane sengithandazile ingane sengizamile ukuyikhulisa ngendlela akuvumi kona maybe ngempela I do realize ngake ngona lana la yize ngaphenduka now ngenza njani ukudila nalezi londa because ngafisa ingane yami naye ikhuleke because it's like itrepekile kulempilo izokhululeka phi angithi Queen Rejoice we need to go through a stringent I would say cleansing ngabuza cleansing mhlambe uzoyidinga i-confession of your sins nixabe nenkosikazi ukuthi inkosikazi I'm raising kids my biggest problem ngisaba ukuthi ingane zami they'll repeat my own trauma khona isikhathi la isonto lizoba i-bad nenganeni zethu yabo zingabe sakwazi seyiphula imlomo ibe ngaka makuyesontweni and bese kuba khona i-moment where my actions are un-Christ-like. Yabuza phela nako ama-actions am they are un-Christ-like kodwa mina le khaya ngishumayela ini ivangeli kaKristu naku sengitsheka uma ngingakwazi ukusherish faith yami around my children I failed them. When our children could just need to see us being the light of God that requires angphinde futhi our children need to see us thina siveza ukhanya kaNkulunkulu or we actually fail these children when we don't share our faith around them. Ingane fali ibona usherish faith noma wayo ungagcini ngokuyishumayela lapha esontweni uzizofunda kanjani ifundo ezinzima lengane
Angithi mina ngibhongoloza indaba kaKristu lapha. Yeah. But I can't teach my kids tough and difficult lessons. Mhlawumbe ngibhubesi nala ekhaya. Yeah. I can imagine sitting with my 10-year-old daughter. Bese ngithi yena yazi mntanami ngine concern. When I was a varsity student ngangekho well behaved. And my biggest fear is that when khona ingozi ukuthi ungase uphindele ilonda zami. That's awareness. Step 2, what can we do sobabili ukuthi sithi stop the wound from lento yenzeka kumina kungagcina sekutheleleka kwena. Yeah. Your confession and openness to the child will raise the level of awareness and spirituality. So bese uyasho ukuthi enganeni, I would love you mntanami ukulandelela ama principles kaKristu. Honesty, integrity, truth and self-love. Sure, yazi ngaze ngayithanda ke bamndabenhle indlela osho ngayo because i-acknowledgement nje kokuqala bese uyakhuluma ngayo ingane ukuthi yazi ngikhathi ngihlaphe nje engeke ngaba nenkinga ayinkinga ngisafunda nje ngaphuza ngendlela engangidakwa ngakhona Angiphuzanga kwaba kuhle mntanami. Indlela njengamanje angifisi kube khona ingane nami ezophuza ngendlela engangiphuza ngayo. Manje lezo zinto asisikhulumike nezingane. Ngeke phela utshela ingane yakho usawudakwa. Vele kusho usisi wakho athi ubhuti ngiyamangala menithethisa ngoba sekholwa kakhulu. Akona sekholwa lo wayidakwa kanje. Hey wedaka ubhuti yazi wedaka. La ingane ngisibisi idakwe ephuzwini lokuthi wena ngoba nagusu wakholwa. Angithi nawe nje ukwenzile. Kusho dade wendo yiphara. Athi wedaka ubhuti etshela ingane zakho. Ngoba nakho sekholwa usezenza ngcono manje. That's all. Utshwala ubazi kahle. Nabuka ke ukuthi la usubethraywe usisi wakho. Yeah. Kade ngale nkathi uvuleleka ngengane ukuthi uvuma ukuthi yazi kwakuukuthi and angifisi ukuthi lento kwenzeke nawe. What would uma ethi uyampongoloza usisi wakhe ethi wenza uphara. Ibisithi ingane auntie I'm not sure about that but anyway ubaba wangitshela ukuthi wakwaba nama challenges yabo. But I'm not sure whether sekufanele kube into esi highlighter. Yeah, sikhulume ngayo. Ngoba nama I don't want to do exactly what my dad did yabo. Kade sikhuluma nomfowethu uthi naye ubaba umtshelile. Wasitshela sonke in fact sabuka lento ukuthi no we wouldn't like to do exactly that. Futhi ubaba ube fair waze wasitshela ukuthi what was his reason for alcoholism. Thina asinawo ama reasons ngoba ubaba gives us hope. Uyakhuluma nathi we go to church. When ngesikhathi kufika uJoel Austin with the first to meet him. That was our father's love for us. Kufika Pastor Sono, kufika Pastor Mapule was introduced kubona bonke labo bantu. So as kids, even ngithombe zethu ekameleni, nginasithombe nomama Mapule, nginasithombe no Joel Austin family, nginasithombe no Pastor Sono, nginasithombe no Bishop Moroka. Uyabo bonke abantu aba representa i-goodness in society. So into esibona kubaba sibona uthando and siyazi nange pastor hayi ukuthi ebedroom yami kunesithombe sika Little Wayne unalo lelo she couldn't rejoice God. Mother F I know I think mzukwase usinikeze the better cure of them all because abazali abaningi bayadideka ukuthi kwenzakala kanjani ngathi ngikholwa kangaka nkosami ngathi nginikela kangaka ngathi ngithandaza kangaka ukuthi ingane yami ibe umuntu ngifundisa kangaka yaphuma nje sandleni angazi check your past traumas and kokunye ubalile ukuthi izilonda akona nje ukuthi wena wenzeni kokunye something ngenzeke kuwena kunokwenza ukuthi mhlambe emasokeni nama ngibangangena inhlanhla I faced a lot of rejection mhlambe disappointment angithi yabona ngenhlanhla ke mhlambe ngagcina ngimthola umyeni mhlambe futhi wagcina ungashadanga because of ama rejections because of ama disappointments wasukhetha ukusikhulisela umntanakho and you do not want the same thing happened to abantwana bakho wathi wakholwa wawumama webhantshi nansi ke ingane yakho ke manje isithola umntwana wesibili nakhona isithola wesithathu futhi manje iyaqhubeka futhi kodwa manje awubaba ingane nabo kwenzeka same cycle eyenzeka kuwena
Yabona Kundi Joyce, when being a successful Christian means failing as a parent, that's where pain happens. Yeah. No, you gave us best le ukuthi hlala phansi nabantwana xoxa nabo usho ukuthi I don't want the same thing. I think ilekho abanye abazali bangazibona ngazuthi it's like suba njani yabona ukutshela umntana ukuthi mina ngisakhula kwaye kwenzeka ukuthi about that your history nje engemnandi empilweni yakho whether yenze ufare umbuzo uma ingane yakho yomfana angithi ama-phone sometimes sekube no typo kufike umama umbishop athi wena ingane yomfana imthumelele itotos hey if you send the pornography by mistake ngake ngayithumela esinye isithombe egroupini yasesontweni wema ngephutha lapha ngiboni na ingane yakho yomfana 21 years old yes ngephutha ipress double iqonde ngqo itotos baba umfundisi baba athi umfana ko ngeke phela ngabi nayo inumber yama elders ngikutshela into enza kumina imake what should be the conduct mina izumzali nangu mamfundisi usezobika ukuthi ake ngithi wena umama umfundisi ingane yami sithumele itotos ngephutha kwena wenze njani normally sibhoka ngolaka ingane sibize la sesikhondemna normally lento sifundisa yona namhlanje ukuthi no that shouldn't be. Now let's talk but here. Normally say condemn sifaka ake sakhe indoda ke leyo ukuthi ngoba izophenika enye ingagcina suicidal ngithi uthi lalela ngicela ukubona ngifuna ukuthethisa ngifuna ukucoach uzwile ngicela ukubona angifuna njani ukukuthethisa ukucoacha right okay angithi ubonile ukuthi kufike isithombe esinjena yeah okay ngisidilithile okay but bengicela nawe usidelete then let's talk about human sexuality mkahlahle besiyakuba ukhuluma iqiniso I'm being honest with you now I need to be honest sesidelethile ngithi now uthi noma ngempela umkhombisa sengidelethile okay let's talk is a human sexuality besiyakuba hayi makhona umntwana awasenkonzweni no wangaphandle enkonzweni okay ku correct ukuthumela ama private parts kuma partners now as a mother as a bishop's wife usune opportunity of evangelizing of ifaki gospel enganeni ngaleyo approach manje thina sivele sivuthe simfaka esihogweni umntana yey uzosha indlela ukufundise ngayo lena awukuthi abazwangiphoxa ngeyumama isikhondela singaka uzothumela ukhulume naye uzomthola uzothi emangi yaxolisa uthi okay sesidlulile nami sengixolile but I'm worried about your knowledge of sexuality yanele yini wena yeah ngoba njengomama wakho I now sengine challenge maybe as your mother kukhona into engakufundisanga ngayo about human sexuality okay manje ke uzofundisa kanjani about human sexuality kwa wena ungenalo ulwazi ogcwele ngayo that is ngicela sithathe manje Ndabenhle this is getting so interesting kodwa sekuyisikhathi sama comments umfundisi uyamzala nomfundisi I'm sure baningi abazali aba challenge ngabantwana babo ukuthi we've tried everything I've fasted I've prayed angenze konke kodwa ingane nje iphuma ibhekele sesiqalile ukuzinuka amakhwapha ngeapproach isikhuluma ngayo nabantwana umfundisi uyamzala yini umfundisi It is a Whitney Houston, Mariah Carey, When You Believe. 8 minutes after 8 isikhathi sisho njalo ke namhlanje nje ohlelweni asilungiseni. While ke kulesi sikhathi samanje ngiyakuma comments strictly. I hope Ndabenhle kodwa nje mina ngikuzwile. Ngicabanga ukuthi kuhamba kahle kakhulu. Ngicela futhi ukuphinde ngifake disclaimer. The following program contains mature subject matter, coarse language and discussions of religious beliefs, ways of life and those of sexually suggestive nature. These may seem offensive to sensitive listeners and parental discretion is strongly advised.
Studio line is 031-510-9709 if you wish to call in live on air. Then bese kuba khona ke WhatsApp 0604650345. The VNs are welcome as well as the text. Bese kuzoba ke Facebook page nanda 88.5 FM group asilungiseni. Sikhona lesikhathi samanje sakhona Sambothi, Thaba Sambothi, sakhona ubaba Ndabenhle Myeza. Queen Joyce, I am your host emsakazweni nanda 88.5 FM. Uhlelo asilungiseni sikwi hour lokugcina ke manje ngiyakubona ngqo emlaleli wami nama comments nembuzo ongaba nawo. Itopic ebesamba ngayo ukuthi umfundisi wamzala nomfundisi. Ukhumbule ukuthi asikho like physical or literal to umfundisi. Sikhuluma nje like general thina njengamakhono, njengamaKristu, njengabantu abahamba enkolweni, ingane zethu sifisa zihambe ngenkambo le esamba ngayo. Kodwa manje hayi cha kuyaphunyuka impela. Uthandaza ufaste phunyuke bheka ingane kushuka kubhekele ingane zicule kuma drugs, ingane zibe ko promiscuous, zibe promiscuous. Am I pronouncing this word correctly? Yeah, ibe promiscuous. Yes. Okay. Then bese kuzoba ukuthi futhi nje basoka khona nama Google noma porn site no Twitter no my fans only. Uthola ingane yakho isigcwele lapha ya. Hey inkosi yami isisakaza ubuntu bayo. Ngamaboma hayi ukuthi mhlawumbe ubani u24 ukwenza deliberate Nkosi yami kulungile kodwa njalo wena uyakholwa uyathandaza futhi uyayinxusela nayo kodwa nje hey kuphume kubhekele. So sikuyona ke lo ndaba ubaba Ndabenhle sesinikeze enye approach inkosi yami, which is I really pray ngazo singayibamba. I know njengomzali ukuthi akukho lula kona. Uyacabanga sengitshela ingane ama flop ami ukuthi mina ngeke ngaflopa ngawo ukuthi nokuthi and I don't wish the same to happen to you. Yes. Yacabanga phela kufanele ukuthi ngane utshela ama flop akho njengomzali. Kufanele ukuthi uyindlalela nje ukuthi ngeke ngashayifamba. Wait a minute. Wait, Queen Joyce. Yeah, baba. Why is it ezinye izizwe zibe honest about their childhood tribulations engane zabo? And is about honesty, baba honest. Yeah, ezinye ziba honest ukuthi I messed up and I would like to see any of my children messing up. And ingane imvaluisha umzali. Yabo. Imvaluisha on the basis of the truth that umzali is actually manje ngicela ukubuza ukuthi mina yini mase kuza kuthina bese kuba nzima kangaka. Yazi umbuzo loyo ukuthi ngempela ubalo wasifaka lento ukuthi enganeni kumele sihlezi sibonakala siyingelosi. Yeah, but it's not working because lengane they then go and repeat exactly immersi science. Yeah. So angazi ngiyabusaba ubuqhawe obungena hlonze. Ngakuzwa. Yeah. If ubuqhawe busekwakheni ekukhuleni akube ukwakha noqhubu. Okay. Akungabi ubuqhawe bube kufihla ihlazo. Yeah. Okay. Yeah. All right. Angiqale la. Greetings. The main reason for kids not being a reflection of their anointed parents is because parents don't let kids be. I'm one of those kids whose parent was so into church. We would literally eat, drink, and sleep with the Holy Bible and prayers. I'm not saying it's bad, but it was too much. And parents tend to forget that we also live on earth and not in heaven. We still need to live as normal beings. That being said, when I got the chance to have a good time with friends, my mind went crazy because I saw that this part fits a teenager's life. My parents should off balance these things and not force me into being this righteous child. Did you hear that? Yeah, ngizwile. Futhi ngalenkathi nje kuthiwa nje mngane siye workshop, futhi workshop lapha kungcono. Asithi uyovela hlanye. Queen Joyce ngifuna ukuba ufakazi la. Nazo ingane there must be children enough to allow to be parented. I think ingane zethu zibe guilty ukungafuni ukuba ingane, zifuna ukuba in charge. Okay. And then guess what? Yeah. It just doesn't work. Okay. Yeah. Yeah.
So as parents ke kuleli phuzu lokuthi we don't let our kids be ngithatha ngifuqe ngicontrol ngisho into ebuka ku TV. No ingane iprove iworth kuwena. I prove worth it. Yeah uzukwazi ukuyinikeza iworth yayo. Okay. Yeah and that worth ozoyinikeza nizopromote self worth yayo. Okay. Ndabenhle ukubona ukuthi ingane noma isiprove iworth thina but thina siyaqinisa emthethweni yethu. Bakhona I've lived into kanjalo yini ebukwayo like usukwenze konke yini ebukwayo la ekhaya you're not allowed to do this, you're not allowed to do that, no matter ukuthi ungasprove kangakanani kodwa umthetho la ekhaya umile. Even if your friends are going out, you're not allowed to go. Right usuprovile ukuthi Queen Choice. Yeah, because ngenxa ukuthi futhi akunazathu angithi wena is critical that you become an example around which ingane izokwazi ukubukela. So uma ukhuluma izinyathelweni ihamba kephi ithi iprogram yethu asilungiseni sihamba ezinyathelweni zikabani zikamqala. So umzali fala hambe kuziphi inyathelo zikamdala. Yeah ukuze kwenzekeni ingane izuzo ukuphila kwaphakade ukuze ukuphila kwaphakade ukuziphatha kahle ukuthi ibe isibonelo ezikwezinye ingane iyaneliseke. Okay. Yeah iyaneliseke. Alright. Sanibonani igama lami nguvukani Mtshali besacela hayibo no ngifuna the wrong ingane le no kuke blank ikhona nakho engazuthi okay ake ngiqhubeka ngisayibona lese khona ngilahlekelile. Okay sanibonani studio naze nasinika ulwazi olujulile namhlanje siyabonga unqubeko omakhathini waphinde futhi wafaka neVN asike sizwe. Akona unqubeko wamakhathini lo hadi ngomacuma nei leyibona man lento isho lapha iyona ithanda ukubanzima lento ukuthi umncane so ngixabezwa into zabazali kodwa man nabo basenzanga kona man wakithi wena uxabhasha lo uDonda uJibu Msiyane hawu mfowethu phela sengaziwa ngoQueen Rejoice kwahlahla uMaxulu siphinde nikhumbule. Ngiyabingelela studio lento ukuthi umfundisi akamzali umfundisi itemi lokukhuluma nje. Mina ngizalwa ubaba ongumfundisi nami futhi ngiyakholwa ngiyamshisekela uNkulunkulu kakhulu kungengampoqo yabazali kodwa kungenxa yokukhula ekwazini nasekuqondeni uYeshua njengenkosi nomsindisi. May the shalom of Yeshua okay Thabo bengifisa alokhuza kodwa bengifisa achaze further yabona nje obeyichaza uqinisile nami siyichazile wekhonjesi ukuthi umfundisi akamzali umfundisi asisho physical birth sisho spiritual birth ukuthi kwesinsikhathi uyuthi wena upholder ama values athile uyabo kodwa uthola ukuthi ingane yakho itsheke sihlezi sifunda ngiyakuzwa Ndabenhle itsheke kakhulu ungabaleka kakhulu Thabo nalokho bengifuna lebole ligama libhale la uYeshua shalom of may the peace of Jesus Christ be. Okay, pronunciation of Hamashiach. Yeah. Okay, nice. We learn every day. Thank you so much Ntuthuko Mgoza kwaDabeka ehostela kwasi. The comment. Wow, nice. Hamashiach. Okay, siyabonga. Ndabenhle sikuzwa kahle. Uphinde wafaka iVN. Lela studio kama Ntuthuko Mgoza kwaDabeka kwasi. Ngiyavumelana kakhulu nami no Baba Myeza kulento ayishoyo ukuthi abazali sometimes baxesha ingane with ingathini scriptures uthola ukuthi nabo they lack ingathini a simple interpretation skill of iBhayibheli. So uthola ukuthi ubombada ingane ngama scriptures naye angakwazi ukuwa interpreta correctly. So ezinye zezinto lento ngayibona kwelinye isonto engangisonta kulona. So uthola ukuthi ngathini uthola sifundiswa izinto uzwe nomuntu okufundisayo ukuthi nayo lento akanalo ulwazi lwayo akutshela ukuthi umuntu okay tithe khipho kweshumi 10%.
But if you check wena yourself ufunde iBhayibheli, giving your time ngathini yourself isikhathi ukuthi ufunde iBhayibheli, uthola ukuthi hayibo ithi indaba ye-tithing into engesiyo ngisho part of iChristianity, into nje okumthetho wamaJuda. Utshelwe kuthiwa agcina umkhosi wePhasika, kuthiwa kumele sigcine umkhosi wePhasika, ngePhasika sihambe siyocelebrate iPhasika. Uthola ukuthi iPhasaka ngathini ifestival yamaJuda, umkhosi wamaJuda. It has nothing to do with Christianity. So ezinye izinto engiyibonile along ukukhuliswa abazali abakholwayo, uthola bakubhombada ngezinto nabo abangazazi, and if usuhlala phansi bafundisa bavela bakutshela bethi into entsha leyo sosifikela nayo, sifundise esisho, usuyadokisa abanye manje. Ngiyabonga ithuba. Totsuko siyabonga kakhulu. Yabona nawe kwawena usadidekile and siyampompata umntana. Ngiyakubona wemphile Mazibuko, Thembi Nkosi Mchunu, kwaSanti Manqoba Silent Mpanza, siyabonga kakhulu lapha emahlabathini Olundi. Ngase kwenzeke ngizokotisa ngalapho eManqoba. Athi uNhlanhla Sifiso Mbatha, ngibonga ithuba ngilalele ngile overport. Lezi zamanje ingane ziyabhema ziyaphuza azinendaba, zenza umathanda azishawa, seziyatshabaza nje. Kwenziwa njani ngalezi zamanje? Akusafani. Ngibonge ithuba. Unhlekuzinto uNhlanhla Mbatha sisonke ngilalele. Sibuda Heavyweight ngiyakubona abalaphana ke-page. Ngifuna ke-groupini ngilokho ngiqhubeka ngoshaya no WhatsApp. Inamba ka WhatsApp 060 465 0345. Kusavulekile mzukwase ulokhu notha nje makukhona office ukukhighlight nofisa okulokho ubuyela khona, ngicabanga ukuthi kuvulekile. Oh my God, comments. Choice. Ngiyajabula, ngibonga kakhulu lo lithuba unginika ukuthi ngilongithi bhutshu ngithaselisisa. Ngizothaselisisa because abazali they are showing interest kulolu hlelo sentulelo hlelo kule topic ngendlela engichazayo ukuthi uma uyi-Christian parent, what informs you? Is it the scriptures? Is it your own faith? Noma ukholo lwakho kuma belief system are available for any Christian parents. Okay. Nokuthi when you are a black parent, now there comes the most difficult one. You are a black parent. Okay. Are you following a black theology or following a theology, a random theology? And uthola ukuthi silandela nale theology le ethi umuntu omnyama isiqhili. Yabona ke, yes. Ubekela ukuqalekiso wena uyokhuleka. You can no longer be a generic Christian these days. It's either you're woke or dead. Ne? All right. You see, buka kanje a good example. Ifeyila, thatha into ekuthiwa ifeyila. Okay. Uma ifeyila ihandlishwa kahle. Encourage igqugquzele ingane zethu to take health risks. Okay. Uma ifeyila ihandlishwa, let's consciously teach our children how to fail. That is how they're gonna learn. Yeah. Oh. When you teach your children failure, they won't fail among okay. They'll learn to make mistakes, but they will fail. Each challenge yet we too obsessed with success, such that failure becomes traumatic. Manje wakwenza iphutha nje and sikufaka esikhogweni usaphila. Now, I guess the advantage here, failure from a Christian perspective. If failure as a Christian parent, it provides ingane an opportunity to develop perseverance. Oh, really? Yeah. Oh, nice. Yeah. I develop a perseverance. Ngoba ayikwazi ukujomba. Ufali buyele emuva reflect, where did I fail? Where did I make a mistake? Where did I go wrong? Is it because I'm wasting time on frivolous things? Sengikhohliwe i-purpose yami in life? Maybe I'm not surrounding myself with right friends. I've forgotten to pray. I've never fasted ever since the beginning of the year. Ingane izibuza yonke leyo mbuzo. Okay. Sengifuna ukubuyela kubalaleli bami. If-failure engifuna ukusho akubangena lapho wemlaleli ekhaya, if-failure
it helps children to deal with self-disappointment. Thina wena mzali be there kumntwana shoot enza leli phutha uthola ukuthi ukhona. Ingane zethu azikwazi handle disappointment, they consider suicide. Zibe ne-anxiety. Yeah. Zibe ne-hypertension. Yes. No. Panic attacks. Ziba nama-panic attacks. Ziba nama-panic attacks. Sengicabanga nje nale ingane egcwele eThekwini sisibiza ngamaphara. Panic attacks. These kids have not been taught the science of failing. And it's part of life. As a Christian parent, you have an obligation. What thina zabazali we have failed. Yeah. Oh. Okay mzukwazi ngicela ukuqhubeka nangu lapha uSipho Maphumulo ngilalele mzali asifundise ingane ifailure baba yazi wayibeka lento simele icele sawubona to process failure constructively choice angiphinde futhi to process failure constructively. Okay. Asifundi lezi zinto Sipho Maphumulo ngiyakusiyabonga zimele ecele ukunoba lapha eParental eWestmith no Nzwe Zep Dladla Catholic kukancane impela ukuthi uzale ingane ihambe exactly ezinyathelweni zakho wafaka ubuso busede lapha ya Nkosinathi Sangweni siyabonga kakhulu mfethu siyabonga nanokusinotifya ngendaba yaleyo ke wasithinta ngayo siyabonga mfethu ushungu uSangweni ngiyambonga aqhamuke nezinto ezithanda ukujula impela so nje angifuni ahlala acabanga ukuthi mhlambe asikhonsiphi izinto ayishoyo uyathola uyabuka siyabonga kakhulu Shunguma Omoti I'm happily listening from Newlands bonga Gomede ngilalela ngise Brighton tholani isodiza mathabela elujulile uhlelo luyawavula amehlo qhubekani nime njalo ningaphela amandla Samuel Ngcobo ukuthula studio ngiyathokoza le topic ibaluleke kakhulu indlela esingaxhumana ngayo nezingane zethu wow uSpam Zovish Mthembu ukuthula sanibonana studio Thabo Samboti cela ukuzwa le Phoenix nase Bluff khona ukuthi uthi nqamu nje ngiqale late ukulalela sipha usuyibamba kwi podcast mntakama Mvelase i-podcast uThabo uzoshare ngasekugcineni nevideo umfana kama V uthi nje ameni bangcwele mina ngizalwa uBishop into eba buhlungu bangcwele ukuthi namhlanje ngingumfundisi kodwa lokho kwenzeke ubaba eseshonile inhliziyo yami ithi kwakungaba kuhle abone ukuthi wamzala umfundisi Now get the feeling flungu yebo ngimuzwa kahle hayi as I can relate to what he's saying ukuthi baba kambonanga esembonini how I wish if dad could see mfana kama V angikwazi ukubiza lokho kunye kuseceleni mfethu mfundisi wami siyabonga kakhulu zama okuhle kamamba lugodo molweni naze nayithinta indaba kuyiqiniso ukuthi abazali babesaba abantwana babo nalaba abenza ngathi ababesabi bambathisa ngolaka bangafuni ukungeneka ngiyasola nabo benza ngendlela abakhuliswa ngayo kugcine sekuyi blender noma sekuyi blender we need to teach discipline not impose discipline kubantwana yeah ngihlale ngikusho lokho ngithi mina I problem ngabazali they impose discipline they instead of teaching discipline it Queen Rejoice how do you make your child how do you draw your child closer to Christ uyisondeza kanjani kuChrist by mina qala ngibe sibonene ufundisi fail yo my grace is all you need okay my power works best in weakness yeah yay yes my power works best in weakness. Okay that's 2 Corinthians 12 verse 9 of all people Paul okay to kuzwayo ukuthula sonke ku Sunday asilungiseni nami kade ngilungisa itafula lami emini Javombo Nambi sanibona ne studio nginilalela kwamakhuthi impilo nhle bokwe kaQolomba nginilalela ngisematikwe Nanda Rocks Samuel Ngcobo yebo Dimbane okushoyo ngiyakuzwa futhi ngiyazama ukukukhuluma nezingane zami uma ngizixwayisa ngento ngenza isibonelo ngami bonke ububi bami ngiyakhuluma ngabo ngaphandle kwalokho okukodwa engingakazi ngikhulume
ngikhulume ngakho and nginovalo lokuthi kungenzeka zenze lokho ngiyasaba Dimbane kodwa ke ngiyathemba ngizoze ngibe nesibindi salokho Samuel Ngcobo siyabonga kakhulu uMapholoba uvele nje wayisila lento uqinisile uMapholoba ngoba ngeke ngikwazi ukutshela ingane yami ukuthi nganga rape ngithi ngisasesikoleni kusiyami izinyana yo andithothi ngempela ingane zami gcina zingakwazanga lokho zonke Ndabenhle yane yeah look it's a delicate balance angithi Queen Rejoice ufuna wena ukuthi ingane zakho zithole identity yazo in Christ right yeah you teach them failure ngisalokhu ngisho it's strange isn't it failure yeah. It's really failure strange. Can help children find their identity in Christ okay yeah oh wow okay ake ngizizwe la yo hayi ngibingelele kwinanda 88.4 FM hayi ngibingelele kubalaleli nakubasakazi bona bonke nje abalaleli lesikhondla somsakazi kunzima sasanzima isihloko lesi sihloko mina into engiyibukayo sidinga isikhathi kahle ukuthi uma ucomment mhlambe ube nesikhathi nje ngale kokulula nje ukuthi ngize ngilule ayi lolu daba okukhulunywa ngalo la lubucayi kakhulu lunzima ngoba nje okukhomba kona ukuthi thina abantu kahle asinayo indlela yokukhulisa izingane ngesigijimela indaba ukuthi silandele iBhayibheli ukuthi iBhayibheli lithi eqinisweni kahle la umuntu wayedalwe enezinto zakhe uNkulunkulu yonke into usuke ihlelile yonke into inesikhathi sayo thina sijaha isikhathi nokuthi sifuna umuntu ukuthi simlawule ngalendlela ukuthi othi ingane yakho ufuna uyilawula ngalendlela wena okhuliswe ngayo ukululeka ingane kona kuyinto eright kodwa ayilulekwe ngeqiniso ngento kuyiqiniso kuyiyona yona ngixolise nje mhlawumbe ukulula kuleyo ndawo ngesimanga sesihloko nje esijulile ingane sizokhumbula uJesu ukuthi akavesana ngathi ezalwa wayinkosi sizokhumbula futhi ukuthi lapha kunesikhathi futhi la kunomuntu wesifazane owayetholakala ephinga lo muntu wesifazane owayetholakala ephinga ngesikhathi sekufuna ukuthi abulawa akhandwe ngamatshe kwacaca ukuthi kufuna kubulawa wesifazane owesilisa wathi about wesilisa ngoba phela wayengaphingi yedwa lo wesifazane nawo amakholwa futhi nawo esevimba impumputhe kwangewona abantu bangaphandle laba babevimba impumputhe no kwangebona abantu bangaphandle ababevimba impumputhe kwakwamakholwa lawa evimba impumputhe so ngaleyo ndlela shuthi nathi thina abantu abakholwayo asinaso isisekelo kahle usokukhulisa izingane zethu mase kuthiwa inkosi umfundisi akamzali umfundisi uyamzala umfundisi ngaleso sikhathi ingane kuyiyona eyenza leyo nto errong naye kuzoshaya isikhathi la ukuthi koze kufike khona ukuthi izishintshe uzokuthiwa ave dakwa avenzana ave bhema insangu kanjani mase kufika isikhathi kushaya isikhathi sokuthi ayiyeke leyo nto uzoyiyeka athathe unqamlezo njengoba umfundisi alithabatha unqamlezo nakavesana ngwazalwa nje wabo umfundisi lolu daba lujulile lidinga isikhathi nje ayi ngixolise ngokulula ngoba nje lolu daba mina alungiphathi neze kahle angiluzwa noma ngiyezwa impela ukuthi kuyaphi kodwa iminingi imibuzo kusafanele ithi sibuzane yona singabantu nawe uyibuze ungumuntu ngiyabonga kakhulu kuleyo ndawo Tamati lo Tamati uyangichaza Tamati ushinto ejulile nje yazi ejule kakhulu uzwe kahle nje Tamati yabo Tamati ngithi kwena mfowethu failure is inevitable ngichaza ukuthina ukufela into eqiniso sohlangabezana nayo but akufanele phela bese kuparalyze ingane uqinisile ukuthi ingane kokwenzeka nayo kuhambe ibe ne-encounter yes so ileyo encounter ke yolekelela ingane ukuthi guquke empilweni yakhe ibisilandela ezinyathelweni zikaMdala uyabo but ngithi mina ngikhulekela into eyodwa kibe ngathi ingane ngathi iminhlanhlathile isheshe ibuye phela bakwethu ngoba itrauma ingane yakho eyikhozela the entire family sadla ama drugs inzima kakhulu ingane ngesikhathi iqhekeza iboshwe ihlele ejele for 6 years the whole family is paralyzed and traumatized ishame nje iyiparalyze ifamily yabo so kibe ngathi ingathi namake sidlula kulezi gaba angaze kuphela 15 years bakwethu ngoba with ama drugs after 15 years akubuyeki
ubuye isibotho ne usuthi sekufanele ube umthwalo womunye umuntu within the family structure. Your dad is passed away. Uma wakho useno 73 uku chronic medication. When ila uya kama drugs unenganza kine successful as u3. Who is going to take care of you? Ne Ngoba kwashona noma wakho la there's a great possibility ukuthi veniphele indaba yakho. Yeah. Because you can't expect your brother kusuke eMaritzburg lo munye asuke eGoli omunye asuke eSenkebe ezogada wena eMkamasha. Yeah. Okay, ngiyabingelela emsakazweni. Ngiyabingelela emsakazweni. Lasikhulisa uhlelo siyabonga kubaba Ndabenhle ngokusicobelela ngolwazi. Enye into evele isibulale engingenayo incazelo yayo mhlambe one day okusamele sikhanyiseleke kuyona yileyo ukuthi izono zoyise zehlela kubantwana ekubeni kuyithi esingazitsheli izingane zethu ngesigameko esizenzile empilweni ezingezinhle ukuze nazo zingenzi amaphutha afanayo nawethu empilweni. Siyabonga kakhulu. Izono zoyise zihlela kubantwana kodwa futhi asizitsheli ngane amaqiniso. Every complicated indaba yezono zoyile. Ngiyafisa lento ke siyifakele izibuko. Kusho ukuthini ukuthi izono zoyise zowele ingane? Enganeni Ngoba uma usibheka lento ine karma phakathi. Yeah. Ukuthi regardless of the successes but kuyekwenzeke sithole having to carry izilonda njoba dusho nje nezomabe. Nkosi yami. So ngizama ukuthi sisahambe emhlabeni kufanele ukuthi sibe very careful how we deal with life challenges, because one way or another sizoqhamuka across the very same things that have undermined us. Manje i-challenge yiyo leyo ukuthi asifuni ngenzethu ukusitshela ukuthi kahle ngengashibilika la nala. Sayisaba leyo nto enganeni ukuthi ingane zizobona ukuthi umama nobaba ngithi ngingafuni ukuyitshela ngingafuni ke kukhona ke mawumKristu nama opportunities ukuthi no pastor uthamba kuyoyivuma ke lento uyisuse mina ngihambe kwemzali kukhona ngisho amakhansela koba Ndabenhle yabo ukuthi ngoba khona into uzoloku uyigodlile iyo lento ezokushanisa ezokwehlisela lento ayishoyo uMyeza ethi kuthiwa kwethi isiqalekiso kuyisi karma. So uyakwazi ukuthi into uyikhulume isuke ilento ecleansing ekade nikhuluma ngayo eqaleni. Uma ngabe kuzoba nzima ukuzodaba ingane njengoba dasho uba Ndabenhle wa rape ucabanga usutshela ingane yakho ukuthi ngeke nga rape and angibanjwanga and awufuni ingane yakho iyenze same thing so brother hamba uyivuma. Nkulunkulu wami. Okay, ngicela ukuza la umlaleli lo nayo bekhuluma kulamazwi esiwashoyo akabange sazisha igama but nje hayi uyishayile enkosi yami. Okay, ake ngize khona le EVN. Okay, naziya. Okay, kanakho ke nazo ke kwavele kwangavuma ke manje nhlanhla woza ukuthi sekwenzekeni ke manje. Okay, nazo somebody the producer ngale sibonga uhlelo namhlanje. Inkulu le topic enihlisi phezulu kwawo namhlanje inkulu, and masikhuluma nje iqiniso limsulwa kingasho ukuthi most yabazali hayi abashaya kakhulu le, hayi ababhaxabuli babeke eceleni impela. Uyabona nje izinto ezincane umuntu umzali ufuma ukuthi uyamtshela ukuthi no asehliseni umoya kisike decide usediscuss lolu daba nomntwana yebo mekhona phela phambukile kakhulukazi kule genge lencane manje iyakuthanda uyidakamizwa. Uyabona kuya experiment kubona hayi ngoba bebhema, it's more like a trend ukuthi I want to experiment, I want to feel ukuthi kunjani. Then umzali mesethola leyo nto hayi nangazuthi manje ingane isingenwe amademoni, hayi umufika umuntu enkonzweni usefika uyamameza lapho uyahayiza uyakhala ingane yakhe ihlaselwa amademoni ayakhulekiswa. Kodwa musu uyithatha ingane uhlala nayo phansi
uthi ake sixoxele nje mfowethu uyabona futhi kubafana ko14 15 that's why they start experimenting amantombazana ngokunjalo hlale phansi ake sixoxele bese nixoxe nilibeka udaba nawe mase uyambeka yabo lento eshiyo Ndabenhle ukuthi isho khuluma iqiniso umzali ukuthi nami ngidlulile la izinto ebezingidlulisa la ilokhu nalokhu ngoba usuhlezi phansi umntwana senixoxela naye usumbuza ukuthi hayi lo msizwa ngizwa kanje ngibona ukuhamba kanje kwenzakalani kodwa ke la ngeke ngiyibone khona mina ngiyangisiza khona kakhulukazi enkonzweni ila khona ukuthi mina ngizoyiqala ngibatshela ukuthi yabona mina inazi izinto engikhule kanje ngikwenzile ukuthi ngibhemile ngaphuza ngawuvansi yabona ngoba bengikwenza lokho kodwa benga understand ukuthi ini lento bengiyenza benga understand umngozi bakhona ngenxa ukuthi at that time it was peer pressure but ngabona umngozi so kuba easy kumina mase ngikhuluma nayo le insizwe encane kakhulu ezabafana uyabona kulesikhathi esikhula kusona uthola ukuthi uya ku omama abaningi banokukhulisa abama single parents bakhulisa abafana bane influence abayithola estradini abayithola ezikoleni yabo i-influence engeyinhle kahle umuntu uyebheka inhle kahle kodwa bazoyithatha le influence by embrace because there is no father figure, there's no other person ozofika abatshela no ntwana yami la kuhambe kahle yebo so umuntu othi nasenkonzweni uthi uyambona ukuthi lo muntu akasakuthandi kuze enkonzweni kodwa uyaforceleka ngoba akasasibona isidingo and umuntu uyambheka neparent izokumshaya ngama scriptures ayihlali phansi naye ivuleleke ikhulume njengomuntu because ile nto eshaya ama parents Christian parents ungazothi aphila ezulwini ingane ziphila emhlabeni so there's that gap kufanele ba understand ukuthi sonke siyakhula siyadlula all these stages and kulezi stages njengomuntu omdala sekufanele no reason umntwana accommodate ukuthi uzodlula esimene esikanje uzofika kwi-adolescence and these are the patterns e-adolescence and ukwazi ukwa-attend that's just about it hayi indaba ye-script because i-script to be quite honest let's just be honest asisizi next scripture if you're not going to be honest and open kumntwana ungazifunda izicrypt ungaqala ngapha eqaleni kuGenesis uyophuma ngale ngeke uzekusize ngalutho because umntwana lento usukumtshela yona ingeni yena usufuna umtshele ngolife ngempilo ukuthi nami ngidlulile la ziyenzeka lezi zinto amaphutha siyenzeka siyafunda amaphutha but kufanele kwagwema umtshele umntwana ukuthi hayi mntwana mangifuna uqhuzuke kwisidinde sangiqhuzula nami ingakho ngihlala phansi ngikutshela lento manje ama Christian parents they don't do that bona bafuna ukuba God they wanted to be perfect as if bona they grew up being perfect yabona bangabi nama mistake and that's why problem bewakhona kakhulu we need to acknowledge ukuthi nathi we made mistakes we are parents yes but we made mistakes and we learn from our mistakes that's why mesikhuluma nabo sithi asifuni ukuthi balimale la salimala khona thina ngiyabonga studio senginabe kakhulu ngiyabonga studio umdula reserve amen yo hayi bafethu yazi ama scripture guys awasebenzi ngiyavuma nami nawe mzali awukwazi ukuthi ungaphika ngoba khona ingane la usuyibombarde scripture wazisabisa ngesihogo wathandaza wafasta kunokuthi ingane ibe right vele ibe worse yabo and ngiyayithanda le approach kamlaleli oqeda ukuphuma iyangichaza imfethu manje sikhokho yabona into njengalezo ozala yabona nje siyeke kuba ngathi manje sesamba e-threatens zegolide eJerusalem uyabona approach abantwana live makuyintombazane mana uyabona nje iapproach ngathi manje abona ukuthi ngikhuluma nomuntu kwi-level yami engizokwazi ukuthi ngibhoboke kuyona I love this, I really love this nangula yebo mfundisi iqiniso lelo futhi emasontweni nasemakhaya liyafihlwa nayimfundiso ibalekile ngoba isiphiwo sikaNkuluNkulu eyobufundisi uThemba Myeni ukephi la usedube village eshaya kanjalo ke ake ngiphinde futhi iqalaphi le okay before EVN iqala sengi bese ngimfundile udadewethu okay angazi noma udadewethu nkosama ngaqamba manga ake ngiphinde sengidlala EVN kodwa bese ngifundile icomment uyabuya la ngicela ukubingelela kusihlo
Just to add obese ngikubhalile ngeke ngasho ngathi nami ngikhuliswe ngale ndlela le ye Christianity, and don't get me wrong, angisho ukuthi kubi, but nje kwaku too much. Into engiyibukayo mina ngabazali noma ngithi ngabazali bethu bazama ukuthi besmold noma basibulunge into this, angazi what I can call it. I get the fact that ukuthi bafuna ukuthi sibe yingane eyingcono, but ngibona ngathi mina ba corrector amaphutha abo ngathi, yabo, umzala correct iphutha lakhe ngawe afuna ube ilento yena mhlambe eyamhlulusa abe yona. I'm not saying this in a bad way, but it's just the reality, it's a fact. Bafuna sibe ilezinto mhlambe angabanga eyona. So azangabona ukuthi lento ayenzayo enganeni uyayiphuca ingane ilungelo lokuthi ibe yingane eyibonele nayo amaphutha. Angisho ukuthi ingane emele zone ngokusho kwami kanjalo, but ingane ifuneka iyibonele indlela yayo. Yes, ungayiguide as a parent, but bawela kwi-Christianity abazali bethu kakhulu, babona ngathi i-Christianity iyona yakhe ingane, but ngokubuka kwami mina akunjalo. Ayi wayithinta dadwethu, wayithinta futhi yiyo bamndabenhle yiyo uqinisile what parents are doing because baske bengenalo lenye tools bavene bathathe i-Christianity in its rawest form bavene bayijikjele enganeni bangajikjeli faith, understanding, a comprehension of the scriptures, understanding even how to pray konke lokho akukhulunywa kuvele kuthiwe enganeni wena ukuthi uJesu awunaye. Yeah, ne? Nakhona njalo sibe careful. Umuntu enganeni accept uJesu, usukusho ukuthini ke enganeni? And which Jesus? Wabiphangi. Cela ukucomment ngiyazwakala. Hi, it's ungasho ukuthi no, that's a lie. We have a real Christ. Which Christ is the child supposed to pursue? Nathi sizareport lo lapha endlini obamba inhliziyo la ngasokhalweni yena. That's not baba Ndabenhle. I no. Ukhulumile umkhulumisi ngizithi ehlele ngiworried. Ukuthi every time you are quoting in the Jewish ancestors, you are actually promoting energy and you are supplying and validating energy. When are you going to validate your own energy? Uyathinteka ke somebody. Engike ngisho wena Timbali. Okay. Uzothola ukuthi abazali abanye they are trained. Okay. Izimo zomsebenzi. Work takes too much from him or her. Uyabuya lapho nesonto once. Yabo abantu abahlale be want. Azahluleke ngisho ukuparent bese ethemba ukuthi ngoba vele into ayithulayo ile scripture na. This is why it sometimes linking ale ngeke ukwazi ukuyisolve eyengane ngesonto. Ingakho khona abantu abanjengama obabundabenhle nobani ongcono hamba kubona uze bezoqala yabo njengoba nje manje yazi ukuthi bayezwa abanye abalaleli la ku dating approach ngoba ngempela mawuthi uvuke kusenda umuntu emsebenzini kade eqilazwe emsebenzini Monday to Saturday or Monday to Bad uyavuka ngakusasa uyesonto impilo yakhe nje injalo ikhathela asikho noma seyingane asikho so uzohluleka aka understand ingane zakho usudinga abantu ke kahlahla akazazi nokuzazi kwayena ngendlela yeke ukuthi ingane akazazi kwayena akazazi ukuthi ubani ngendlela exhausted ngayo ngenxa yempilo esiyiphila namhlanje so ngibuye kuleyo mangiyibuka ngaleyo ndlela hey abazali nabo ngibuke phela nabazali bethu nje besebenza hayi makhishini kade thuko umlungu uyabuya entambama nama ngwakhila amanzi yabona ikufanele aqala alungise le mess ayifica la endlini uyathi into engiyeze ngayirealize sengimdala ukuthi nabo ba exhausted uyabuya ekhaya nathi siyomhlupha futhi qede lapha esontweni bamfuna imali bamfuna ukuthi kwakhona fanele kanikele fanele hambani yothandaza kamamba
uyabona nje akanasikhathi. All right. Ake ngifunde la i-comment ngicabanga ukuthi ngiyavala ngayo le comment before we go. Unhlanhla Sifiso Mbatha, ngibonge ithuba, ingane azifani. Khona ingane abahlala nazo phansi abazali kodwa kufana nokuthela amanzi emhlane wedada. Nami kithi ikhona intombazane encane ifunda u7 kodwa buye ingalali kithi mekuxoxwa nayo ithi ayinankinga. Lapho wenza njani ke uma ilukhuni yona ingane ukukhuluma? Ngibonga ithuba. Okay, asiqale la. Black parents are occupationally preoccupied. Uzile uthaba ukuthi njani? Abanalo ithuba. Khona lento ukuthi ngiye ngizwe uzwe ethu umzali siyaxoxa nalo wami. But umbuzo uthi exoxeni niyakwazi ekufikeni ezintweni ezisensitive nokuthi wena njengomzali unolwazi olwanele ukuthi lengane ingakwazi ukuthi ihlomule kulona noma uxoxa for the sake of uxoxa. Uyabona khona into engiyengizwe isho abazali athi mina nengane yamzala we like friends. We're like friends. Yeah, but why the crisis between them? Should friends constantly have been a crisis? So if it means your friendship something is missing and not okay. Unawe nama skills okuyiwona okhuluma we have tools ukuthi ukhulume enganeni into ngempela ezolekelela ingane ukuthi ikwazi ukufinyelela la kufanele ifinyelele khona ekuncenceni nasenceneni. Njengami nje okwathi uma ngithi ngiyazama ngabona ukuthi angeke ngikwazi. Parenting is not easy but asisho la ukuthi siseqhakambisa ukuthi sifuna umzali abe master of all. We are saying kune chaza elibalulekile ku choice umzali angalibamba elingaletha ubudlelwane obunonophele nobuzosiza ukuthi ingane yakho ibe empowered. Yeah. All right. Timbani ngicela sibonge ke manje. Siyabonga kakhulu. Ya uhlelo belinamandla singcabanga ukuthi sonke njengambazali abazali bama teenage impela sithintekile. Sishawana uvalo ke mina ke owami benza matric next year angimaziwe bekuziphi izinkalo zomnuza seze South Africa. Nobani enzani? Yes. Uzoshintsha yini or kuzokwenzakalani uyabona? Kuningi abanye already sebeqalile ukutshengisa izimpawu zokuhlupha uyazama ukuyibuyisa ama frustrations ala na nomsebenzi imali ehlangani ngala masontweni kufuneka imali ngala engakhona. There's a lot. Thank you so much Baba Ndabenhle nangalama approach nalama tactics othe wasinikeza wona namhlanje. Thank you so much. Sengiyahamba ke mina ngiqanga nginika ithuba la kuBaba Ndabenhle ukuthi uvalelise nabafisa ukuthi bathinte nje wena ngqo eceleni nje bakhulume nawe ngoba khona obonayo ukuthi nje yazi nganami indlela esengihluleke ngakhona. Ake ngimthinta uDimbane ngizomtshela nje ngqo nanokuthi nami ke ngawukuthi nakuthi Dimbane ngingathini kulezi ngane zami esezingihlupha kangaka mhlawumbe nje ubabwazi ngisingiliparent uyabona nje. Yeah, uba nobudlelwane qala ngobudlelwane siyabusaba ubudlelwane nengane zethu siyabusaba ubudlelwane ku-interest nengane zethu. Yeah, siyasaba mntakwethu. Asivalelise baba. Sibonge kubalaleli benanda FM ithi inamba yami ithi 0766 33954. Angiphinde mlaleli wenanda FM ngithi wena 0766 33954. Thabo Samboti usuvalelisa nkosami kudala ngisho ukuthi uyatholakala kaBesta namakhambi emvelo ezinto ezahlukahlukene. Uzophinde futhi usitshela laba ama podcast ama video uhlelo lungiphuthele ngenza njani ukuthola konke lokho. Yes, download the app inanda 88.4 FM uzowathola ama podcast khona. I video cishe kusasa ebusuku noma ngolesibili ekseni izobe sikhona ku asilungiseni ipage siyawafaka ku Facebook. Yeah, bazokwazi ukuthi bazohlangana naye khona lapho. Mina ke ngiyatholakala ku 076 054 3833 076 054 3833.
Siyabonga umsakazo obulalele inanda 88.4 FM. Today is the best radio hlelwa silungiseni. So phinde futhi sibe khona ke next week ngesikhathi sifanayo 6 to 9. Nazo ihloko lezi ezihlabahlosile ezivusa umuntu nezivusa uluntu nezibuyisela umuntu omnyama kokuntu ekuzazini wena ukuthi ungubani. Uhlelo asilungiseni. Ngiphuma la eThekwini Gospel Choir ihamba phambili uNtokoza Ngongoma khaya lihle khaya lami ube nobusuku obuhle. Khaya lihle khaya lihle o khaya lami o magikhe